I am sure that when we spoke of dizziness and fainting and the killing of frogs, one might have thought that that is a difficult feat. It is not. Hence, indigenous knowledge systems. When you want to kill a frog without any hassles, simply pour salt on its back, because frogs breathe through their skins. Therefore, if you pour salt, it clogs the skin. It dies simply. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Asiqhubekene nenkondlo yethu ethi Idwala LikaShaka ebhalwe nguJM Sikhakhane. Umugqa we-13 Idwala LikaShaka. Lo mugqa uyempindwa. Imbongi iqhamisa okubili. Okokuqala, umgqomo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuthatheka kwayo imbongi. Ithatheka nje ngoba iyazi ukuthi inkosi uShaka yayiqinisekisa ukuthi amabutho ayo aphekwe ngokwanele ngaphambi kokuba aye empini, njengoba lichaza ibinza lesibili lalenkondlo. Umugqa we-14 elalibuka amabutho. Awu, okwangempela lento engiqeda ukuyisho iliqiniso. Ngiqeda kuthini? Ngiqeda ukuthi inkosi uShaka ibiqinisekisa ukuthi amabutho ayo aphekwe ngokwanele ngaphambi kokuba ayobhekana namanye amabutho okwakuliwa nawo ngaleso sikhathi. Umugqa we-15 ezama ukwenza ufutho. Igama elithi ezama lichaza ukulinga. Igama elithi ukwenza lichaza ukusebenzisa noma isiphi isitho somzimba ngendlela ethile. Dingani bami nane bafundi, ngapheqa ngaphenya ngibheka igama elithi ufutho ngangalithola. Ngathola igama elithi ifuthu, elisho ukuphefumula ngamandla noma elichaza amandla. Ngaphinde ngathola igama elithi ifutha, elichaza umoya ofudumele. Ngokucabanga kwami, lo mugqa ugqamisa ukuthi amabutho ayesebenza ngamandla, ezivocavoca, eviva, ezama ukuzilungiselela ukuba abe namandla akwazi ukunqoba empini. Umugqa we-16 kumadlambi olwandle. Imbongi ikhethelela gama elithi kumadlambi ukuchaza amagagasi, ukuchaza amaza olwandle. Siyawazi amagagasi, amanzi aphakama abe yindundumo kwesikhashana abuye abohle. Sesiyabona ukuthi kwaDukuza amabutho bewazilungiselela aphekwe ngokwanele maduze nolwandle. Ake sifinqe sigoqe ibinza lesine. YikwaDukuza lapho amabutho ayeqolozelwa khona yinkosi uShaka, yilabo okufanele bawapheke okungazinyanga ezaziqokwe yinkosi uShaka ukuba kube yizona ezizokwenza zithwale umsebenzi wokuphekwa kwamabutho emahlombe azo. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa imvumelwano siqalo emagameni alandelayo elalibuka ezama. Le mvumelwano siqalo
ngunkamisa u-E. Umsebenzi wale mvumelwano siqalo u-E ukugqamisa ukuphekwa kwamabutho. Lokho sikutshelwa yigama elithi elalibuka. Okwesibili, umsebenzi wemvumelwano siqalo u-E ukugqamisa ukuvuthwa kwamabutho. Lokho sikutshelwa yigama elithi ezama naleli lithi ukwenza. Amabutho ebevivinywa phakathi olwandle. Imbongi ithi kumagagasi olwandle. Lokho kukhombisa ukuzimisela kwenkosi uShaka ekutheni isebenzise into eyingozi njengolwandle, njengamagagasi, ekuqeqesheni amabutho akhe. Inkosi uShaka ibifuna ukuthi amabutho abe yingozi njengolwandle, njengamagagasi. Ibinza lesihlanu, Idwala LikaShaka, lo mugqa uyimpindwa, ugqamisa ukusetshenziswa komgqomo omnandi oyisigqi. Ugqamisa ukuthatheka kwembongi ngenkosi uShaka. Iyafundisa amabutho ayo ukugwaza mahlanze noma bukhoma ngeqhwa. Umugqa we-18 eligezwa magagasi. Igama elithi eligezwa likhethelwe ukuchaza ukususa ukungcola ngamanzi, ukuhlamba kanye nokuphondla. Igama elithi amagagasi lichaza amanzi aphakama abe yindunduma okwesikhashana abuye abohle. Nalo mugqa usachaza ukuba bude buduze kwesigodlo senkosi uShaka esikwaDukuza nolwandle. Umugqa we-19 wona adla amaqaqazi. Balingani bami nane bafundi, la mina ngazi igama elithi amaqadasi elisho abelungu abamhlophe kodwa okungewona amaNgisi, okungamabhunu. Balingani bami nane bafundi, kusukela emgqeni we-17 kuze kufike emgqeni we-19 sithola lokhu kulandelayo. Amagagasi abewuthanda umuzi wenkosi uShaka, abesithanda isigodlo senkosi uShaka, esigeza, esusa ukungcola kusona. Kodwa amagagasi ebezonda amaqaqasi. Makufika kuwona avuka indlobane kube njeyana. Mugqa wama-20 ejutshwa yilembe. Ilembe yenkosi uShaka yayibizwa ngalo ngoba yayihlakaniphe kakhulu, yedlula onke amanye amakhosi ayekhona ngalezo nkathi. Igama elithi ejutshwa lichaza ukukhipha umyalelo wokuba kwenziwe okuthile. Lo mugqa ugqamisa ukuthi inkosi uShaka yiyona eyayitshela amagagasi ukuba ahlasele amaqaqasi. Ake sifinqe sigoqe ibinza lesihlanu. Umuzi omkhulu wenkosi uShaka okwaDukuza muhle ngoba ugezwa ngamagagasi. Kwazise phela lo muzi wakhiwe maduze nolwandle. Imbongi isitshela ukuthi lo muzi uthandwa ngamagagasi kanti
amagagasi azonda amaqaqasi ngoba amagagasi anganyelwe inkosi uShaka abuswa inkosi yezwe futhi amagagasi ayayilalela inkosi uma ngabe iwatshela ukuba enzeni. Amagagasi athi angasuka lapho ahambe ayokwenzakalisa amaqaqasi. Ibinza lesithupha umugqa wama-21 yidwala LikaShaka. Lo mugqa uyimpindwa ugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Imbongi isebenzise impindwa ukuze igqamise ukuthatheka kwembongi ngoba inkosi uShaka iyilembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha. Umugqa wama-22 eliseyisisekelo. Imbongi iyikhethele ligama elithi eliseyisisekelo ukugqamisa into okwakhelwe phekwayo noma isiqalo kumbe isisusa sento ethile. Isigodlo senkosi sakwaDukuza siyisisekelo ngoba yilapho inkosi uShaka yayifuna khona ukubumba ubunye besizwe, yakhe isizwe sakwaZulu sibe isizwe esikhulu esingaphansi kwenkosi eyodwa. Ngicela ukuchaza ukuthi kungani imbongi ithi idwala likaShaka liyisisekelo, kodwa lokho ngizokusho abafundi bangakubhali phansi, siyachaza nje. Imbongi isho ngoba kwakunamakhosi amaningi. KwaZulu kwakubusa inkosi uShaka, kwaButhelezi kubusa inkosi uPhungashe, kwaMthethwa kubusa inkosi uDingiswayo, kwaNdwandwe kubusa inkosi uZwide, kwaKhumalo kubusa inkosi uDonda, oKhanyile oNgwane bebuswa inkosi uMatiwane. Inkosi uShaka yabona ukuthi kufanele kubunjwe isizwe esisodwa esizobuswa inkosi eyodwa ukuze kungabi nemingcele phakathi kwabo, ukuze kungabi nenzondo nemibango. Lokho engiqeda ukusho umfundi angakubhali phansi. Umugqa wama-23 liseyisizekelo. Ngokucabanga kwami, leli gama lakhelwe noma lisuselwa egameni elithi umzekelo. Umzekelo yindaba noma yindatshana. Ngakho-ke ngicabanga ukuthi imbongi la ithi dawo yakwaDukuza ingumfanekiso, ixoxa indaba ngesenzo esithile okungayini leso senzo, okungayikuthi leli dwala libikezela umlungu, lengamela ulwandle, ligezwa amagagasi, liyisisekelo. Umugqa wama-24 ngoShaka kaShayeki. Leli dwala lisixoxela indaba ngenkosi uShaka engashayeki ngoba kuthiwa ngoShaka kaShayeki. Uka egameni elithi kaShayeki uchaza ukuthi angeke wamshaya. Ukwenze njani ukushaya? Ukuzwisa umuntu ubuhlungu emzimbeni, usebenzisa induku. Kungani ngikhetha induku kuphela? Ngoba ukushaya ungamshaya umuntu nangempama. Yingoba la kwakuliwa ngenduku, ngoba la sikhuluma ngesikhathi sakudala, kusadliwa ngoludala ngesikhathi kusabusa inkosi uShaka.
Mlingani wami nawe mfundi, ake nawe manje uhlale phansi ugoqe ufinqe umqondo osobala waleli binza. Uyathandwa, usale kahle.